أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشيطان للإنسان عدو فاتخذوه عدوا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela usathane uyisitha somuntu. Wallahi. I take qasam, ngiyafunga ngegama lika Allah, ngempela usathane uyisitha sakho umuntu. As long wazi ukuthi wena uyinzalo kaAdam, usathane uyisitha sakho. Umdali uyakutshela. Uthini kumdali? Fattakhiduhu aduwa. Thathani usathane nimhlithe njengesitha. Ningamthathi njengomngani wenu. Angeke azanithande noma ningenza busathane buni. Mfowethu, noma ungabulala abayingaki. Mthakathi, noma ungabulala abayingaki. Ushaya abayingaki ngombhulelo, ushaya abayingaki ngomeqo, ushaya abayingaki ngestroke, noma ungahlanyisa izingane ezingaki. Ngoba unomona ukuthi ingane yabantu ifunda kahle, isiyaphatha isimphasile umatikuletsheni, isiya manje enyuvesi, bese uthi wena ngifuna ukulaya umzali wayo. Angeke aza kubone ubuhle beyithelo zomntanakhe. Le mfundo le ephakeme afuna ukuthi umntanakhe afunde azayogogoda, athwale iziqu, angeke aza kubone. Noma ungayiphambanisela leyo ngane leyo, noma ungamphambanisela leyo mama leyo ofundisa ingane yakhe axoshwe emsebenzini, noma ungamphambanisela loyo baba loyo ukuthi ahamba aduke nezwe angaziwe emndenini wakhe ngoba wena unomona. Kodwa ekugcineni umdali uthi usathane uyisitha sakho, mthathe njengesitha. Angeke usathane azakuthande. Noma ungawuxova umndeni, noma ungaluxova izwe, noma ungawuxova umphakathi, noma ungenza noma yini ofuna ukuyenza ephuma endleleni ejabulisa usathane, yebo usathane uzokwenza ngathi uyakujabulela okwaleso sikhashana leso. Usesewuxova izwe, usesewuxova umphakathi, usesewuxova umndeni. Hey, usesewuxova abantwana bakho, ubaxabanisa abantwana, wenza ukuthi abantwana bengazwani. Uthatha inhlabathi yamathuna uthakathi loyo ubaphendula ubenzeni. Noma ngabe yini ongayenza, ekugcineni usathane angeke aze akuthande. Lokho kumele uhlale ukwazi. Noma ungambulala, umbulalele izimali zamapholisi. Subhanallah. Ngoba ipolisi seyivuthiwe bese wena uyambulala, uyitshela ukuthi wena uzothola imali, noma ungaze uyithole lezo imali lezo ube rich, kodwa ekugcineni unembeza wakho yokulahla ngoba usathane uyohlala ekubulalisa ngonembeza. Yena lothe yenza lento oyiyenzile. Noma ungambulala umngakho, umbalele izimali zamapholisi, noma ungayibulala indoda yakho, uyibulala izimali zamapholisi, noma ungababulala abantu bakho, uqede wonke umndeni ngenxa yezimali zamapholisi. Noma ungababulala abantwana bakini ubaqede bonke, ubulala uma wakho, ubulala umalume, ubulala u-anti, ubulala umalumekazi, ubulala ingane zabo, ubulala omzala ngenxa yamafa ashiyo uyihlo, ashiyo unyoko emhlabeni. Ufuna ukuthi wena udla amafa wedwa, kodwa usathane ngeke azakuthande. Lokho injalo nje. Lalela-ke. Usathane uyisitha somuntu esisobala. Ngaso sonke isikhathi uhlale ehlobela umuntu, efaka enhlizweni emqondweni womuntu ukuthi umuntu akenze izenzo ezimbi. Usathane-ke loyo. Uzama ngayo yonke indlela ukuthi abantu bamlandele, bahambe enyathelweni zakhe, zani zobuhedeni, zokungalaleli, zokuzazisa, zokuyitshela ukuthi ungcono kunabanye abantu. Usathane okwenza ukuthi uhlale ucabanga kanjalo, uhlale uyishaya isifuba wena ngaso sonke isikhathi. Usathane loyo. Uphambukisa abantu endleleni kamdali wabo. Nonke nina ningamkhonza umdali wenu, nibe nazi kahle ukuthi unidalile, nikhonza abanye uNkulunkulu, anizenzi, niphambaniswa usathane. Usathane onidukisayo, usathane onilahlekisayo, usathane onihlebelayo ukuthi dukane ningahambi endleleni eqondile umdala ayifunayo. Subhanallah. Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam is recorded to have said, unjengalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam kuthiwa wathi, usathane uma ngabe eza kuwe ufika akubuze umbuzo,
Allahu Akbar. Who created this? Ubani odale lento? Who created that? Ubani odale lokhuya? Subhanallah. Akakubuza even ukuthi who created Allah? Ubani odale uAllah? Usathana ngakubuza lowo mbuzo loyo. Subhanallah. Uma ngabe esefikeke kuleso sigaba leso, mawuzwa izinto ezinjalo zinkenteza la emqondweni wakho, unjingalwazi uyakufundisa ukuthi mawufikelwa imicabango enjalo kumele uthini. Kumele uthi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa, bese uyayeka uyiraba out leyo nto leyo emqondweni wakho. Subhanallah. Kumele usathane ngaso sonke isikhathi simkhombe ngenjumbane, simkhombe ngesibhamu. Usathane akathandi makukhulunywa igama lika Allah, akamthandi umuntu onjalo, uyasuka eduze kwakhe. Once you say Allahu Akbar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, usathane uyasuka eduze kwakho. Mawuqala ukudla wakhohlwa ukuthi bismillah egameni lika Allah, wadla ngesandla sakho sokudla, usathane umema amadimoni uthi asambeni simenyiwe, kunedili asambeni, kunedili kamkhipheni asambeni. The meantime senidla usathane ukhona la, bayadla badla nani, wakhumbula wena wathi bismillahi awwaluhu wa akhiruhu, egameni lika Allah from ekuqaleni nasekupheleni nasekugcineni. Usathane utshela amadimoni ukuthi hey, sekonakele, hlanzani lokudla lokho enikudlile sambeni, asamukelekelanga la, asamukelekelanga la. Labantu balekhaya abasasamukeli ngoba yini? Sebebiza igama lika Allah. So ngaso sonke isikhathi igama lika Allah alibe semlonyeni wakho. My brother, my sister, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyasitshela, jaddadu imanakum. Ngaso sonke isikhathi reform your iman. Yenza ukuthi imani yakho, ukholo lwakho lube lusha ngaso sonke isikhathi. Renew your iman. Bayambuza, qila ya Rasulullah, ma tujaddadu imanana? How? Si renew kanjani imani yethu? Ukholo lwethu silirenew kanjani? Silenza kanjani ukuthi njalo ukholo lwethu lube lusha? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu min alqawl. Yenza sure ukuthi kaningi olimini lwakho, enkulumeni yakho kuphuma yini? La ilaha illallah. Recite la ilaha illallah as many as you can on a daily basis. Indlela orenewa ngayo imani yakho. Sengathi umntala ngasivula amehla, sivula ingqondo, sihlale ngaso sonke isikhathi sirenewa imani yethu, sihlale ngaso sonke isikhathi simlwisa usathane. Lalela, iyodwa indlela yokulwisa usathane ukuthi a'udhu billahi minash shaitanir rajim zikhathi zonke. Mangabe ufikela umcabango obhedayo, mawufikela umcabango omubi, urenew imani yakho ngokuthini? La ilaha illallah as many times as you can empilweni yakho yonke, until man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Man kana akhira kalamihi, lo muntu loyo amaze akhe okugcina mayehamba emhlabeni athini? La ilaha illallah dakhala al-jannah. Lo muntu loyo uye paradise. Sengathi umdala ngenza ukuthi amazwi ethu okugcina uma ngabe siushiya lo mhlaba kuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.